Mina ngusenzo mna waHadebe udaba eCapana. Ngazalwa ngingahambi ngo1973. Umama nobaba kusho ukuthi bagijima baya enyangeni zahluleka kodokotela bahluleka. Akekho odokotela babengaboni ukuthi kungande engane engahambi. Kepha kwathi ngolunye usuku baba kwethanda ukuyidlela amajuba. Wathi ngolunye usuku ubaba ephuzile amakhathuni. Wathi hayi, Redis kufanele ngimthathe umfana ke ngimuse ekuphakameni. Ke ngibona ukuthi ngeke akuthole yini usizo. Wathi uma hayiboka lengane ehlule bonke abantu isonto ezomsiza ngani. Wathi baba ngomgqibelo ubaba ekhuluma lo ngesonto wavuka ubaba wahamba. Wangithatha wahamba ngobuma wakhe. Uthema ubaba uyahamba nami ngafe ngathandazelwa nje. Kwaqala kwaba ngathi isiguqo njena kwahlabelelwa kwathi kushawa isigubhu nekwabuyiswa amanzi ngathandaza ngaphuziswa izipune ezimbili zamanzi. Into iyaphuma lana ayikho inhlobo yenyoka engaphumanga. Mesho UNYAZI Lwezulu lithi lengane kwakufanele ife ukhona umama wethu udlisa uma kani lento izojika ngingafi nomama ngashoni lento besikhanda isifo la kumina. Ngabuya ngiphila namhlanje angikaze ngigule ngikaze kuthiwa usenzulele uyagula hayi isonsi ngaba njalo nje. Sibonga ukufaka hayi ngamayibo ngiyaye imisebenzi hayibo ngiyayazi bo hayibo ngaba uhambi phela manje hayibo ngabe ngiyinkubela. Manje abantu abamethembu uShembe ngani usenyameni njengana. Wabeka likhulu manje nabantu mawukhuluma ngomuntu osenyameni abake bangakholwa kahle. Kane lapha sisebenzisa imuthi ukubonga nje nucele hayi kuthi sokhipha imali ezinkulu akathi mayebona wena bona isoko awumena abona ukuthi kufanele lengane isisi. Hayibo baba iqiniso. Siyabonga cha nami ukuthi ngibhajwe ngoba ngisebenza umgqibelo mhlambe ke ngiye ngovuka nathi ngesonto ephakama. Ufuna ipost hayi ngiyavuma namathele